in the province, understand that bese ukuthi the whole country be Italy. So lo mkhuba ke wawenzeka eRome kakhulukazi la kwakuvuka kusona kuyolalwana nje. So kwakulalwana for the whole day. Kwenziwa nje lamanyala lawo. So ihistorian ke ebhale incwadi ethi the chosen poison, chalice poison. Uthi umbhali into efika ibe complicated nebucayi ngalesikhathi kwakunamaginsi into ongakazi uzibona ngaphela kwakungenzeka umkakhe akhulelwe ngesikhathi seluphe ekhali. You understand that? Yeah. So ke ileli demoni kuluphe ekhali elalidonyiswa. So mase si summarize sichaze la nceko. Yini uValentine na? uValentine usuku locansi la kudunyiswa khona idemoni. Ubani igama ledemoni na? Uluphe ekhali. Obana babehola i-demon worship na kwakwa priest ayebizwa ngokuthi ama-priest ama-Valentinians. Ngama emazi lolu suku lungcolile. It's a demonic day. Yabona manje umuntu there's love in the air ngiyamphisa, there's demon in the air. But ngifuna ukuchallenge ama-Christians. I'm disappointed with Christians, very disappointed. In fact, amaKristu anamhlanje uma eclaim ukuthi adumisa uJesu adumisa uJehova awalikhuluma iqiniso. I think into esiyenzekelile, the modern Christian is a devil worship. Honestly, I'm prepared to put my neck on the block. Kristu wamanje udumisa idemon. You understand that? Because bahlangana phi no Christmas? Bahlangana phi no Halloween? Bahlangana phi nama Easter na? Ngempela bahlangana phi nazo zonke? Bayixosha bezini. Sinomkhosi okweshwama. The Harvest Festival. Sinomkhosi weziyoli ukukhuliswa kweintombi. Sinomkhosi eminingi kabi yabona ebusisekile that were ordained. Umkhosi ngangena emlonyeni umkhosi okweshama umkhosi ophethwe isilo. Isilo umuntu omkhulu kakhulu. Othi mayeshinto uNkulunkulu ayibhala njengoba injalo. Umvele akahloniza ilokho eyibuka uyibhala njengoba injalo. Onceke uma asuye lapha encwadini engcwele nali iBhayibheli lithi uthi uJesu ye are gods. Ngiphinde futhi uthi nina anikwazi ni ye are gods. Nina ningonkulunkulu. Uyabona muthatha umholi wethu uShembe ubaba uIsaiah umprofeti ngibiza umprofeti boy prophet. Yeah. Waye uNkulunkulu wethu le emhlabeni emele ubulungiswa izenzo zakhe zimsulwa eqotho wakha isizwe kwase kuthike thina ukuthi samahlonga ndlebe sase siyaphuma emyalweni sayiki shona umhlonga ndlebe bethu nje otherwise wayibekile indlela. There was never a moment ngoba ngalwa kabi kulohlelo ngithi hayi bo yabona anoke nifunde incwadi igama uNkulunkulu liqhamuka from uJP Dumini owabhala umlando ebuza kubantu ukuthi ezama ukuchaza the concept kaGod wasethi ubani lo mkhulu ka wena ya mkhulu nomkhulu ya. So the name ke uNkulunkulu qhamuka from umkhulu kunomwakho. You understand that? It does not mean umveli nqangi lisho umuntu or at the highest level njengoJesu emusho ethi ye are gods. So ngisho ukuthi ke the moment usuqala ukudumisa amademoni oValentine then you have ceased to be a god. You understand? Ngoba udumisa amademoni sungasitshela wena kuba ke sikujaje thina ukuthi wena uzibiza ngokuba ngiyaliqalekisa leli demoni elicindezele ngobuthongo ngoba ulupho ngoba listen nami ngiyasho ukuthi hayi ulupho khala umcindezeli yazi ngiqala ukufona ngopastry ngithi hayi ifoni phasi komcamela idemoni lacindezela kafushane nje abantu akufanele engabe badumisa iValentine. No wrong noma ungakupenda kanjani ngoba le story lesika Pope Gelsius asikho. There is no evidence in historical documents akusho ngesiZulu ke manje uma uya la kubekwa khona imlando istory sase 100 gram sa Valentine othile wafela uthando asikho senziwa uPope Gelsius behlangene noHadrian. What to Hadrian? My man Gelsius, we have counteracted ngokushona ngesiZulu we have counteracted the fable uchaza ukuthi le ntsumane siyenzile futhi noma inkanjani eminyakeni ezabazosikholwa nangempela abaningi bayasibelieve lesa story asikho ilento yeinhliziyo no red and white iqhamuka. Okay, igazi elibovu ileli elichaphakayo ngesikhathi ama-Valentinian priests segqokiswe isikhumba senja noma isikhumba sani sempisi yeah wolf
yeah bese kuthi inhliziyo imele isitho sangasese somuntu wesifazane la ngicela anginiphathele idocument ukuze niyifunde le document iphotocopy yencwadi ikhuluma ngalesimo ukuthi kwakwenzakalani uzoyibona impisi lapho uyayibona nezingane ingcele empisini lapho kukhonjiswa ke lokudumisa kwedemoni okwakwenzeka kancane lesosikhathi yabona bazalwane to be honest ngempela inceke zikaThixo iValentine is a demonic day amanyala ongakazuzu wabona ukuthi umuntu ogcotshiweyo ngoba amaKristu phela the word Christian akusho ukuthi ibandla noma kuthiwa ogcotshiweyo yabona so ogcotshiweyo uhlangana phi namanyala ocansi ayenziwa ngesikhathi sawo 15 AD eRoma angiyahluleka ukunderstand ubaba uNcube ade hleli naye la I'm sure ubengenalo lolwazi lelokhulana lomlando weValentine kodwa khona into ayishilo engigezile uthi uma kungenzeka kube khona ibandla elithe celebrate Valentine kube lelo bandla liphumile emthethweni kaNkuluNkulu ngoba uzotshena izingane ezincane ukuthi a celebrate Valentine ngoba ngeValentine kwenziwa izinto athi uzisho umfundisi fanele laba abantu baqabulane fanele babambane ngezandla fanele bagile umkhuba uma wena uthi izingane ezincane I celebrate Valentine uqonda ukuthi azenze lento bazophuma apha abantu abakhulu ngoba sebesephelile intombi bazophuma apha umongameli bazophuma apha ongqongqoshe azophuma apha amakhosi esizwe bazophuma apha abafundisi ngoba unuthe izingane ezincane azigile umkhuba ayibambane ngengalo ziyebe shop ziyofunzana khona ice cream nxa uzobuza umbuzo nje ngihlala ngizwa abantu besifazane abakhulisa izingane athi cha bandla uNosipho usheshe washada bekusafala ka enjoy nje bese ngibuza umbuzo yini lefana enjoy ahambe shintsha amadoda eBhapha balelana athola ingane kuyila ishado ngoba sekuyona umkhubo wenziwa manje akulona phela usika amanyala umkhuba yabona so labantu abayebathi usheshe washada uSpanman kwakusafala enjoy bathina kwakusafala shintsha amantombazane noma shintsha amadoda asisebenze kanje lesikweni lethu abantu abamnyama akubona lokhu umholi wethu ubaba uIsaiah umprofeti uShemba akushoyo kusho ukuthi lo muntu besafanele celebrate Valentine qala uthi sigeze uyazi kukhona into engiyidiscover very late ubaba uIsaiah Shembe ukhulume ngokugezwa komphefumulo ukugezwa kwenyama nokugezwa kwenhliziyo mase ngiyibheka lento kwincwadi yamaNazareans umphakathi ukakhothi uJesu wayemNazaretha kukhona into efana siyicorrect mhlambe exendian ku wrong ukuthi uJesu waseNazaretha no uJesu wazalelwa right emphakathini wamaNazareans okwakuthiwa ama-SNS babengayidli inyama bengahlubungi kuganwa kugcacwa kulandelwa imithetho kaMvelinqangi uyabona methi mina ngela neqiniso ngamanga ukuthi ukhuluma ngani uthi uma ethi ngiyindlela uchaza lendlela esiphilayo indlela yokhokho bethu ekufanele sonke senze njani silandele the way the truth uthi leli qiniso lomusa noAbraham lomvelinqangi oyedwa kuphela nami ngiyaliphila ngakho ke nami ngibheka ukuthi amaNazaretha alilandelayo I'm the way the truth uthini I'm the truth the way and ngidla neqiniso nokuphila yeah uthi ke lokuphila ukhuluma ngelifestyle sidla ukudla kuni nguluba sidli mina ngivele ngingathuka ngifuna ukuquleka mase ngizokuthola khona uNazaretha odla ingulube cha ke mase edla ingulube singamnquma ngisho umuntu kahle ake sikunezo 3 months uyohlawundulula uyena kubahlambuleli ubuze labalaleli ngoba awulona iNazaretha yebo wenziwa yini ube nomoya kaShembe kufanele nceke kufanele yabona ubaba uThengo 1933 kukhona abantu abangambathisiwe ingubo eMnazaretha ke pha bayokhanyiselwa nabayoyibona indlela ngoba abangaphakathi babesebelele baba bovuswa bavuswe naba lokho engikushoyo ngikushiswa izinto ezikhulumayo kade ungekho usenkonzweni kodwa manje izinto ezikhulumayo eziningi sizikhulumile futhi mangikuzwisisa kahle lento oyikhulumayo
ayisuke emqondweni isuke ekujuleni kwenhliziyo nasemphefumulweni wakho. Yabona uye officeini lapha nokunesithombe yabona engimangene office vele singihlaba umoya la ubaba uIsaiah umprofeti uShembe ehleli nabantu besimame nezingane kunje ehleli phakathi ngiyasibona ngamehlo ngqondo ake ngiphathe lento iproof angithi ke kuthiwe abaprofeti abasekho kwagcina ngoJesu I disagree kakhulu ke kuyona ngizokuprovela into nje ukuthi why I say ubaba umprofeti uShembe waye umprofeti uthe ehambe Port Danford ehamba no oh my god wabona umhlabathi ongathi uma sanda ngbeyo wathi phuthumani nimbela bamba kwaphuma inja umgodini igama layo wayehamba wayena ekhaya waseyegeza wayfeed then the following sabatha wenza inkonzo ethi Manazaretha amahle ngiyazithoba kunina yini aManazaretha njalo mekhuluma befundisa ngikaze ngibeze beqala ngolimi ngoba wayethi nginokuzithoba unjalo wathi ngiyazithoba uthi ngiyazithoba ebandleni wathi ngizithoba ebandleni wasethi ke uma uMnazaretha engenalo uthando lwenja ake ngiphindele lo sando solweni balele wathi uma uMnazaretha engenalo uthando lwenja ngicela ngayifuyi kepha uma ezokwazi ukuyifida ayinonophalise ngaleyo ndlela ukhululekile uMnazaretha ukuthi inja angayifuyi na uzokhumbula ukuthi khona ibhune lalibekwe ibhayi ekuthiwa uLucas Potgieter uLucas Potgieter umsebenzi wakhe wawumunye kwakucekela ubaba uShembe ngoba babesaba ukudlondlobala kwabo ifile yakhona u00000614 angazi noma kuma archives eBhayza South Africa ipost sekhona ekwakuthiwa ifile ISS refer to baba uShembe indlela eyiplanwe uhulumeni wabacindezela ukuthi at destroy kanjani kwathundizile kwathiwa walahla ingane that is not true and into ebhlungu abantu basayikholwa la umanyana basawakholwa yabona ikhona ukuthi ke Abumiyasi uvusibutheleza uzongishaya manje isikhathi esilimele sasilimele kodwa singakhuluma kuze kuswe bazana ngisazi ukuthi so organizer engisho ukuthi masiphuma la siyayihlela engichaza ukuthi ke bazalwane ngicela ukuthi abazalwane bonke ke bayiyeke indaba yeValentine ngiyanxusa ngokuzithoba ngizokhuluma igama lika baba ayewakhuluma ngithi ngiyazithobe ebandleni ukuthi abayiyeke iValentine ngiyarinto umuntu omnyama iValentine akazi bahlangana neValentine all right sizosithola isikhathi la sokhuluma khona ngezinto uba umiyazana olwazi ngazo njengayi Valentine no Christmas nephasika ngoba wathi uShembe wesithathu inyanga yezulu wathi makhona umuntu noma ibandla elinento enhle asohamba siyithathe leyo nto sizothuthukisa ngayo ibandla hayi ukuthi ayathavumelekile ukopela sivumile ukopela kodwa into enhle sizothuthukisa ngayo ibandla ufusebuthelezi usendleleni uzongena njengamanje baba umyazi abantu abakuhlanga beze kusasa ekseni lapho uthi asilungiseni ukhuluma ngezinto ezifuzelezi nezinye eziningi kakhulu lapho uvula khona ingqondo yomuntu kafushane uzobukhuluma ngani sasa sikhuluma ngesalvation salvation yini salvation isalvation into ekuthiwa insindiso yeah so uthi uJesu nina maSamaria anazi ukuthi sidumsana insindiso iyeyethu ngiyochaza abantu kusasithi wayesho ukuthini methu uJesu insindiso ivela kephi eManazaretha kusukela ngo6 kuze kube u9 kwancu 30 seconds angalimali uba ubutheleza ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu libusisile usuku lwami namhlanje angazi ngabonga ngithini uNkulunkulu omkhulu wasekuphameni ngiyabonga ngibongele nabalaleli abezwela amazwi abawazile namhlanje